Awu, ungena ukuthenga lezi zinto ey'ncane nje la ngaphakathi. Bungasho ngani mina ngikuthathe ngikufake kulezi ndawo ey'bhekile. Ubufuna ngikukhiphele kuphi-ke lezi kule namhlanje nje ngoba phela ngifuna nje ukuthi ngikukhiphe nje. Hey, wenkosikazi. Yebo Hayi, baba. ngeke uyikholwe le ngiyibonayo. Sacela uzohlala lapha ma. Woza nkosikazi. Eish. Hlala hlala nkosikazi. Yo, Mamkhize. Yebo baba. Kade sagcina ukuyivocavoca. Ngesiyibhuyile nje nathi bakithi. Kunendawo kade ngiyibuka lapha esingaya kuzo. Sithi ukuyodla nje ngaphandle bakithi. Hey awubheke ma. Hawu baba ngiyayithokozela kakhulu le. Hayi inhle baba. Ngiyakutshela ma. Inhle baba. Hayi siyahamba. Hayi ngiyabonga. Ngiyakuthanda. Hawu. Kodwa nkosikazi, uyambona noMathemba usenjani? Usevele abuye nje seliyozilahla kunina. Futhi akasho lutho uyophosa embhedeni. Hawu baba, phela abantwana laba singabazali. Kodwa ngasho ngathi ungamthengeli umntwana umakhalekhukhwini esafunda isikole. Uyazi umthole egqolozele lo makhalekhukhwini ilanga lonke ezivalele ekamereni. Hawu baba, phela umakhalekhukhwini zisebenza izinto zibe lula abantwana sebafunda ngabo. Hayi. Anginendaba nalabo layini okhuluma ngabo mina. Kodwa engikushoyo namanje soyicela ivuthiwe. Hayi. Ngiyakufonela icingo lakho longifaka ehlahleni. Kuzomele sikhulume phela manje. Mina sengikhathele ngempela. Yazi noma usayasola manje ukuthi ngikhulelwe. Ekusasithini ngave? Angingakutshela kahle ukuthi ngilinde sazama ukuhlala kahle into zami ngizokuthinta. Hayibo. Yazi mina ngiyabona ukuthi ucansi kulula nje njengoba ucabanga. Akusilula-ke bhuti, yazi ukuthi mina sengikhathele lokhu ngigquma lapha endlini. Konke lokhu ngenzela ukuthi ngikhava wena. Angizwanga. Ukhava mina. Kanti mina ningathi ikhulelwe. Ngoba ukhulelwe phela ngenxa lokhu kuphapha kwakho nakho. Manje ngazongicasula ke la. Hayibo wezodla. Ubana lo sikwazi ukukhuluma nami kanje? Akusiwe lo ongithembisa izulu nomhlaba ungitshela ukuthi uyangithanda, uyangithanda, ngithanda kanti ongikhohlisa. Sala nale mbutane yakho. Emathemba. Emathemba. Hawu, Emathemba wethu. I'm sorry, singoba ngezwe ukuthi ngenzile. Hawu. Nini ngimemeza ngempela. Bengisacela usixoxe. Yini mthokozo sifunani? Hawu. Yazi kwakunini sekuphele nje 2 years wonke nje ngilokhu nje ngikhuluma into eyodwa mina nawe. Ngicela nje ungikhuthale. Mthokozo sahlanje sifuna ngaze ngithini ngempela. Okokuqala nje futhi mina ngiyaphuthuma. Ngicela ukuthi sibuye sikhulume. Okay, ngisacela ufake inamba yakho. Eish. Hayi. Umuhle kodwa mntana womuntu. Sumuhle lokho wedlulele. Njengoba ngisho-ke mngani. Uthi nje uZoro nje akasayingeni indaba yami. Uthi nje mina ngimithe ngoba ngithanda nale ngane nje yena ngeke aze ayinakekele ngoba ngimitheni ngoba ngithanda. Mngani, uZoro uyayisanganisa. Uthi ayingeni kanjani indaba yakhe ekubeni kulona lonke olubishi ngenxa yakhe? Hayi mngani, ngeke ungavumi. Yazi mngani angisazi nokuthi ngenze njani. Angisazi ngempela manje. Futhi nje nomama uyambona ukuthi uyangisola. Ngoba umbuke nje lokhu engigqolozela umzimba wonke. Nangapha umthokozisi ngapha uthi uyangithanda angisazi nje manje yo. Shu. Eish, Mngani. Kodwa yazi nomngani, nginalo icebo elingakukhipha kuyona yonke le nkinga. Mngani icebo? Mngani, angithi uyambona uMthokozisi ukuthi ufundile, usebenza kahle, futhi ekhaya kubo bami kahle. Sebenzisa lelo thuba, qoma uMthokozisi wena. Isisu sikhombe kuye uzosivuma ngoba vele siyazi ukuthi uyakuthanda. Ya wena. Hayibo, iyona ndlela yokuba ngayo lo muntu lo. Ngicela ungizwisise kahle ke namhlanje. Ngicela ukuthi uhlukane nami kodwa. Hayibo. Ozolo. Iyona ndlela yokukhuluma nami leyo. Ungayisho kanjani into efana naleyo? Uthi ungifake enkingeni engaka. Ungazongihlanyela wena. Ungahamba ufeba kuyo yonke le ndawo lena mase uzothi umithiswe yimi. Lalela la wena Nondindwa. Ngicela ukuthi uhlukane nami mfuthu. Hayibo Zoro. Iwena lo sokwazi ukukhuluma nami kanje? Akusiwe lo ungitshela ungithembisa ukuthi manje sokwazi ukukhuluma nami kanjena. Mina ngithi wake waphinda wangilandela. Ngizokusakaza ngenhlamvu chopho mina ngempela. Njani ukwenza nto mfana? Hey unjani? Nami ngiyaphila. Manje yazi bengisacela ukubona phela namuhla. Yo yazi umthokozisi ngeke ngize ngikwazi ukubona. Hawu yazi nginento ebaluleke kanjani? Ah yini ndaba lokho ofuna ukukhuluma ungavele ukukhulume khona la efonini ngoba njengamanje ngibhizi. Noma ngicela ungiphe ithuba nawe yazi ngiyakudinga. Ngiyakuzwa. Nami bese ngibona nje ukuthi ngivele nginikeze yazi leli thuba. Ngoba kade vele ungibelesela nje. Ngiyabonga. Manje mina ngizokubona nini-ke kumanjani kusasa? Oh, okay, anginankinga. Ngingakwazi ukuthi ngibone kusasa. Ayi, ngiyabonga bakithi, ngiyakuzwa. Ngiyajabula. Ay, okay, anginankinga. Hawu. Ngiyabonga sithando sami ngendlela nje usungikhombise ngayo uthando. Hey. Ngazi ukuthi ngiyaphupha. Ngendlela esekwenzeka ngayo. Uzisethemba ukuthi ngithanda kakhulu. Hawu. Ngoba nje mina abafana ngiyahlupha. Ngithi nje umuntu enganikeza le nto engifunayo vele ngishiye kanjalo. Awu, kanjani nje? Ngeke mina ngize ngiyenze leyo nto. Angifani nabanye. Ayi asithembe ukuthi uqinisele ngisho njalo. Yeah, mama. Ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda. Namathemba ndodakazi. Yazi angeneme ngineze ngendlela osuphatha ngayo kula malanga. Uzungenwe yini ngempela? Akukho lutho la. Yazi umsebenzi wale ndlini awusenzeki ngendlela. Lokhu uzivalele ekamereni lokulala usuku lonke. Futhi nginesiqiniseko sokulibelele umakhala ekhukhwini wakho. Awusho Nomathemba, usuqomile? Cha baba. Yini pho? Yobe malandela, ayidli ishiyela. Asithembe usezwile manje umntwana. Oh, yazi mamkhize. Nina bomama ngokuvuna labatwana. Kodwa izinto mase zonakele nidinga thini? Hayi, futhi athi ngivala umlomo wami. Sawubona wentombi. Yebo mngani njani? Ayisazani mfethu. Awu sikhona mngani wami yikho ukuba matasa nje. Enqobile ngithe ngingathuli mfethu ngizokutshela nazi indaba. Yini kwenzenjani? Nkosi yami. Nangu phela umfanelo wakho umthokozisi. Ngiyeza kuthiwa phela usethandana nentombi yakwaDlamini lekuthiwa uNomathemba. Yona le ekade ithandana noZoro lo mfanelo oyisigebengu. Awu angizazi phela mina indaba Nkosi yami ngizoke ngihlale naye phansi. Phela lezi ingane ayisasenzi noma sithi siyakhuluma siyayikhuza sibadala zivele nje zikushaya indiva nje wena usungathi uyisingayinga usuke uyikhulumela wedwa noma uthi uyazama ukuyibonisa lezi ingane. Hayi ngiyabonga kakhulu mngani wami ngizoke ngihlale naye phansi ke ngimbonise. Hey we mngani lakho ngiphethe ikhanda awungithi bhadla ngoshukela. Ya, ngivele ngakubona ke sigebengu ukuthi ulowo mqondo wethu. Hayi ngizokuphela mngani wami. Ayisho msazisi ukuthi umama wakho akekho. Hawu. Awusangethembi yini? Hayi bo, ngamthemba yini mina? Hawu. Uzwakala engathi khona into ephuthumayo ufuna ukungitshela yona. Ngizithwele. Yo. Uyithwele? Ngizobaba nje. Wena futhi umntwana wakho. Ish, waze wangijabulisa ukuzwa lokho. Ish. Yo. Yazi-ke nomama ngicabanga ukuthi usesendleleni siyabuya kuya esontweni. Manje-ke ngicabanga ukuthi sizokhuluma ntambama bese ngizokulanda. We Mthokozisi. Mthokozisi? Woza kimi ngizwe ngane. Awuhlale lapha phansi. Awungitshele kahle le ngane yakwaDlamini ifunani emagcekeni emzi wami. Ish, awuma. Nyo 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 nyoko nyoko nyoko. Yini into efuna la ngane angiyifuni la ekhaya. Wena uhamba uthathana nazo zonke igebengu lezi. Sekuphela intombi intombi engasekho zingaka intombi lapha emgwaqeni. Uzongigilela imikhuba ngane. Uyayazi le ngane ukuthi athi ithandana nesigebengu abathi ubani uZoro. Lesi sigebengu lesi sangagcina kanjalo. Imithi le ngane njengoba isiza kuwe nje inesisu sale ndoda. Hawu. Ngane ungihlubulelani ngane emzini wami ngane? Mama ayikho yonke lento eshoyo. Ngane yini udlisiwe ngane? Uyasho kuthiwa umfundi nje wena. Hayi usudlile. Usudlile Mthoko. Mina kaze ngisangizala unje wena ngane. Ngilalele ngunyoko. Hayi ngeke. Wengane. Hayi. Hello? Mthokozisi lo. Ngakusiza? Good day, Mr. Ngubane. You're speaking to Dr. Clinton Hospital. Okay, doctor. Yes, Mr. Ngubane, your results came back yesterday, so please come to my office tomorrow by 10 a.m. to discuss them further. I will see you tomorrow. No, okay, thank you. Okay. Hey, ngiyazi le nkinga. Ngoba ngempela umama ubeqinisile ngento ebeyisho. Ingane yaZoro. Hayi ngeke. Akuzofanele ngikuthole iqiniso. Oh, Mr. Ngubane, sikhona. Nimeseke sisi. Dokotela. Ya, Mr. Ngubane, ngiyabonga ukuthi ufikile. Mr. Ngubane, khumbula sigcine sithatha amagazi last week. So, yeah, ama-results akubuyile from the lab. Ngiyakuzwa dokotela. Yeah. Cela manje isasha. Yo, Mr. Ngubane, okay. Okay, Mr. Ngubane. Ama-results akho athi lana ngokuhlolwa kwegazi lakho Awukhona ukuthola abantwana. Hawu, kanjani? Impela kusho njalo la. Ngiyakuzwa Jodi. Yeah, so Mr. Ngubane-ke ngokufunda la nje konke ngokuphelela ama-results akho athi i-medical history yakho usemncane uke wenza i-circumcision. So kwaba nomthambo ophazamisekayo, so kwaphoqeleka ukuthi lowo mthambo leyo uvele nje unqanyule straight. So impilo yakho-ke ngaleso sikhathi-ke nje yayiwuphasi nokufa nokuphila, so kwaphoqeleka ukuthi impilo yakho iseve kanjalo. So ngiyaxolisa kakhulu abantwana nje impilo yakho yonke ngizobe nayo. Kodwa Mr Ngubane, uma udinga ukwelulekwa mhlampe ngingabhukhela i-appointment. Ngiyakuzwa dokotela. Lokhu ngithinta. Okay, so let me go out. Kuzomele sikhulume. Ngisacela sihlangane la emgwaqeni ubheke ekhaya. Yebo Mthokozisi, wahamba phela kumele sikhulume. Hawu, sho sho mavusana. Sho. Hawu. Ungasikwazi phela ukukhulumela la, sokhulumela endlini. Nomathemba, ekabani lengane ethwele? Nomathemba, ngithe ekabani lengane? Mthokozisi, ngicela ukuthi sikhulume manje. Sikhulume ini? Sikhulume ini? Ekabani lengane uyangixhaphaza wena? Mthokozisi, ngizokhuluma kanjani nawe ungiphamisela umoya kanjena? Kumele ngenze njani mina? Wena uyangixhaphaza wena uzothi ingane yami. Ekabani lengane ethwele? Mthokozisi, Mthokozisi, angeke ngikwazi ukukhuluma nawe ngoba uvele ungibhuvumela nje kanje. Hey, Ngicela kahle. ukuthi sikhulume iqiniso. Mina ngangenayo inhloso. Ufuna khona vele ukuthi ukhulume iqiniso, ukhulume iqiniso manje. Mthokozisi, ngicela ukuthi ungilinde nami ngikhulume. Khuluma phela. Mthokozisi, ngiyaxolisa, ngiyazi ukuthi angangenayo. Angibanga nalo iqiniso ngesikhathi siqala ukuthandana. Manje wabona ukuthi usulele ingane, usulele kumina. Mthokozisi, nayo ingekho into engayenza. Ngithela ngehlazo kubantu wena. Oh, Mthokozisi, chaza ukuthi mina ihlazo manje. Ngoba phela lo mntwana wami, shuthi mina ihlazo. Mthokozisi, ngangayingekho into engingayenza. Uzolo ngapha wayephika umntana, nami ngabona ukuthi ongcono ngivele ngisulele kuwena ngoba wena wawungithanda. Sawubona ba. Njengoba ngihlezi ngikhuluma nawe ke namanje usaqhubeka kulethela ingane emzini wakho. Hawu. Kodwa ma kufanele ukwazi ukuthi Nomathemba mina ngiyamthanda. Ngithanda amasimba. Phela amantombazane manje ongakhuluma ngawo lawo masimba wakhulumayo. Phela amantombazane. Uyazi uyangiphoxa kodwa Mthoko. Uhlekisa ngami ngoba ubaba wakhe engasekho emhlabeni. Ukuba kuthiwa ubaba wakho usekhona Mthoko bengeke wavumela amanyala ozongenza wona la ekhaya. Kodwa mina ngafunga. Wena uhlolisa ngami Mthoko. Kodwa mina mama ngafunga ukuthi Nomathemba ngiyamthanda ebuhleni nasebubini. Soyicela ivuthiwe kodwa eyakho. Yebo mngani, ngiyakubona lokho manje. Kanti uyabona nawe mngani. Hey, ngiza phela ngithanda le ndoda leyo isiyamlaxaza kanje. Yikho sedabukisa kanjena nje. Lalelani nini. Ngathi nihlukana nami phansi. Angiphume nje endabeni zami. Aseke isilima sihambe mngani singaze sishawe. Hayi sisekwe mngani aze sitheleleke isifo sokumitha. Kodwa ndodakazi yazi usiphoxile. Wazi kahle ukuthi kule nkolo yethu yosindisa akumele ukhulelwe ngaphandle komshado. Ngiyaxolisa mama. Hey hayi niyahlula. Yabona kube kuya ngami ngabe uvele uphume phele kula magceka kosibalikhulu. Angeke ngikwazi ukuhlala nomfazi womuntu mina. Hawu, kahle baba ukuthatha izinto ngolaka. Uthi akayephi lo mntwana? Ufuna uyokipita? Ulichilo libi kaphela lelo baba. Mamkhize, mina nginesikhundla ebandleni. Ngizobayala ngithini abanye abantwana? Sekuyinto ejwayelekile abafundi ukuthi bebe befunde nezise ey'koleni. Somsaphi lo mntana somlahlela awukho umgodi wokulahla umuntu. Yazi noma Mkhize uyayivuna le ngane. Uwe futhi wayithengela umakhalekhukhwini. Buka kunjani manje? Thembekile Jesu. Awu sawubona wentombi. Yebo mngani wami njani? Wabuka kudangele nje kwenze njani? Hayi ukuzala mngani wami ngendlela engine-stress kakhona kulo muzi engawushiyela ubaba. Ubaba wangishiya enkingeni. Mngani wami. Ngengane eningi iyodwa uMthoko. UMthoko emuva nje usethandana namantombazane amithi le yangifikela nezisengazazi lapha emzini womyeni wami. Lapho ngiyayitshela le ngane noma ngiyitshela ayifuni ukungizwa njengonini. Ma ngiyibuza ukuthi uyena muphi unyoko osunaye wena ozomuza okudlula mina, ingiphendula nje ingibhekisa le ngane ingibhekisa le ingitshela ukuthi yena uyamthanda lolo Mathemba. Angiyifuni le ntombazane mngani wami la ekhaya. Ngiyitshela ngizangayitshela le ngane ukuthi izosibangela amashwa la ekhaya. Thina sikhulisane nezingane esingazazi ukuthi lezi ngane ezaphi. Inkinga lena mngani. Yazi phela womngani ngiyasola lokho noMathemba ngathi sengifake isichitho. Into zami azisahambi nje kahle nje emadolobheni sekuyabhedela ngiyasola ukuthi ngathi sengifake isichitho. Ngalisho uphinde phela mngani ngeke wazi ukuthi usajabule kodwa ekuxoxana. Ayibona ngoba nakho uzora ubaba akamshiyela amazwi. Usilwa ngakufakela nje lesichitho kuzomele kuthiwa umelaphi wendabuko nje. Wazora lo wayembona useyisiphothi useyidamu nje manje kwamali asenani. Eyamadodisi nje nje. Yey ngalesho uphinde yomngani sami. Mngani wami, hayi wangisiza shame ngecebo lakho yazi. Hey, phela ngavele ngakugonyuluka nje ngamtshela nje lonke iqiniso uMthokozisi njengoba linjalo. Hayi ke uzothuka-ke uma ngitshela ukuthi nje wavele nje wangamukela kanjalo konke nengane. Hayi bo mngani. Usho ukuthi uMthokozisi ukwamukele nawo wonke lo mthwalo? Hayi kodwa ngasho mngani ngathi ostika nami. Hey, ngiyakutshela we mngani. Cabanga-ke ngoba phela-ke uze wangixoxela nokuthi phela unenkinga akakwazi akazi ukuba nayo ingane. Unenkinga yenzalo phela bamtshela odokotela esasemncane ukuthi nje angeke aze khona ukuba nenzalo. Yikho nje engamukele nomntanami ukuthi nje futhi uzomthathisa njengengane yakhe. Oh shame uMthoko. Bandla. Kodwa mngani mina ngiyakubongela uma zonke izinto seyihamba kahle. Hayi waziwa nomoya omuhle umfana. Hayi mngani kobe usifundile-ke isifundo sokuthi ungabe umthemba umuntu. Uphi nje manje uZoro? Hey, yazi mngani, angifuni ngisho ukucabanga-ke ke nje kaZoro. Yazi ngivele nje ngezinhliziyo yami ibuhlungu. Hayi, banithiwa nje ngalalela sekuqaleni. Hayi. Kodwa-ke mngani, mina sengiyakujabulela ukuthi u-right. And ngithemba ukuthi uzophila impilo entofontofo kusukela manje noMthokozisi. Hayi, khululeka mngani nawe nje uyabona ngiyakuhlola. Asamjida wami ngazo lesipro. Yabona ithemba yami Mathemba. Ikhulele. Angikuthi noma ngazi. Abasebenzi kahle ngisabuza nabantu uzokwazi ukubona. Yabona mina futhi bese ngivele ngayenza futhi. Ngivele ngamtshela ukuthi akuhlukana. Mina umuntu akahlanyisa. Yabona manje ngisakanelwa ikhanda, ngisakanelwa ikhanda futhi. Yazi into engivele ngayenza futhi kule ntombazane ukuthi vele ngayitshela ukuthi ayilokhu ngiyeke ukungilandelela mina ngoba ngihlakaza ngentambo ubuchopho mina ntombi. Flophile-ke lapho nje yami. Phela lo muntu uthwele ingcosi yakho. Ngiyakuzwa Dok. Ngiyakuzwa mfethu. Inkinga manje nawo ufakazi. Imali engishiyele ubaba Dok. Yonke ukuthi iyaphela. Futhi namanje mfethu lokho engilandelelwa mahhala. Uyaphila mngani? Wamuhle wagqoka kahle. Ngiyaphila mngani, nawe umuhle. Wabuka ngathi unendlela nje. Ngithe ngisukumele phezulu phela le ndaba yona uMathemba. Kunenyanga engiyizwile la wahlabisa kuthiwa isikhumba semfene. Kodwa khona lapho engisaphuthuma khona ngizobe sengiya khona. Ngabe usapholisa amaseko mngani, phuthuma khona masiqhamuka kuyo nje le nje uNomathemba sibuyele kuyo. Usakhumbula phela ukuthi yena umthokolo wake wangishela nami. Angiyakhumbula mngani. Sawaba isibotho nje nalo mzulu wakhona. Hayi sobuye sixoxe phela naye ne-weather iyabheda. Hlala khona lapha ndodakazi. Hayi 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 hayi. Khulumani bogogo, khulumani bomkhulu, khulumani bogogo, khulumani bomkhulu. Ah. Ah, ngibona intombazane mntanami, ngibona intombazane mntanami. Hayish, ngibona intombazane mntanami ehluphayo. Yezani lentombazane. Ngibona ithuze limnyama lapha kuwe. Ngibona ulandela ukufa. Ngibona ulandela ukufa mntanami. Ubani le ntombazane mntanami? Ubani le ntombazane mntanami? Ubani le ntombazane ehluphayo mntanami? Uba ngani nayo mntanami? Uba ngani nayo mntanami le ntombazane lena? Hayi bo, hayi bo, nayi lokhu ivele njalo mntanami. Iza nobubi mntanami. Kule ntombazane ebesibanga nayo indoda lokhu kusukela lapho into zami ayihambanga kahle. Yo. Thatha lapha mntanami. Thatha lapha mntanami uyofika ngaphandle mntanami 3 days ubuyele ekhaya. Kusuke yonke lento ephose yona le ntombazane mntanami. Thatha lapha mntanami akubongwa ungabheki emuva mntanami. Beke phansi inkomo zakho. Enale wadi iyabheda mntana, uyalibona leli zinto fana linjani mfana ubona. Yo, buka nje manje ke umuntu ngimanzi ke manje ngiyagodola. And intwana yami futhi yabona futhi ngigaxele strong mntwana. Yabona futhi imali yonke mfowethu, even ney'moto futhi ebezikhona futhi manje zithathiwe mfowethu. Yabona ngingene shi ey'kweletini. Yo, gaxele ntwana, gaxele ntwana. Yabona safuna uku-check imali la eCapitec, but ake siqale la. Sibone sibuyela ngayo. Ya boy. Iphi imali? Iphi imali? Sizani, sizani. Hayi sithando sami, kube ngathi ngiyaphupha namhlanje. Inkinga sendlule kuzona. Kanti-ke awuphuphi-ke sithandwa sami. Usasemncane lokho engikwenzela khona. Ngisafuna nje ukukwenzela nje okukhulu nawe. Yazi maningi amaphutha esekudlule kuwona. Kodwa nje azange uze ungibalele wona. Kunalokho nje ubungikhombisa uthando leqiniso. Seselapho-ke sithandwa sami. Yazi kade ngikhuluma nomalume ithi belethe amalobolo lapha kimi. Kanti futhi nangeminyaka ezayo angithi ziveze umshado. Hayi bo Mthokozo, ngempela. Hayi mama. 来吧，怎么？我怎么不行？ Uzolo 怎么行？ 哎呦喂！啊！ 不来问。 怎么唱？ 哎哎， 怎么唱？ingane yami, ingane yami. Hamba la. Hamba la.